Nginibingelele bafethu egama lami ngingumfundo ngwakanzuza uMaqhoboza abanye ke bamazi nje ngoFizo K-Fiz Pro maningi amagama ngangibiza ngawo namhlanje ke ngirepresenta the unplugged entertainment. It's unplugged entertainment kahle futhi ngami it's unplugged entertainment with Fizo kodwa ke it's just unplugged entertainment with anybody nje ngifuna ukuthi ke nizwe lokho engaze nikunake kwamanye ama podcast esiwenzayo njengamanje. There is the Basement podcast with Sandile M bese kuba khona i-kick off noma ngithi khona intokozo kick off podcast. Okay, so futhi ukuthi nibukisise nibukisise kahle nilalele nizwe ukuthi bebekhuluma ngani kunamanye ama episode ngizodengela nguma-poster kancane ngizonifakela nje la njengamanje nibone ukuthi iyiphi episode engikhuluma ngayo njengamanje. Ngizoqala ngikhulume nge-episode kaDan Ken which I'm not really sure ukuthi kombe episode bani kwi-The Basement podcast with Sandile M. Ngizoposta ke i-video khona amashots ambalwa lapho ebese nginifakele ne-link niyibonele. Okay, ngizonipha nje amashots ambalwa for yona then nginiphe ne-link kuma section comment or ngizoyiposta la ngizoyibhala la i-link ngizoyifaka nje la. Okay, ngifuna ni-check kuyona nimuzi Dan Ken wayethini yena so uncover ke thina ke sifuna ukwenza sure ukuthi niyazi kwenzakalani kwi-industry sonke just that mina uzungibone noma ungazi uzwa ngegama ukuthi uyangazi angisho ukuthi ngiyaziwa but ke okokuqala ngizonamukela kwi unplugged entertainment ngizonamukela nonke please subscribe ani ni like ke niphinde ni share niphinde ni comment ke nisho ukuthi singa improve kuphi thina nokuphi ukuze isiqhubeke sikhule siye phambili because sonke sifuna siyakhulisana ngoba selana akekho wazi kakhulu wakhozi kangcono makuthi nje ngiphetile nami ubhale kwi-comment ukuthi igama lesingisi libizile libizwa kanje uzobe ungisizile ngizofunda nami lapho ngizofunda ngazi ngibone futhi ukuthi kusho ukuthi ke kumele ngi-improve nami ngibe wash ngelinye ilanga ukuthi uFizo leli igama lesingisi akalazi isingisi ke vela kusonto into yami. Okay, njengamanje ke sinema crisis kwi-country ucwecwe ngalana nje kukunakele kodwa ke sithi ke justice for Cwecwe sonke sikhona so like I think the whole South Africa it's justice for Cwecwe. So njengamanje ke I think sonke ke si aware ukuthi kwenzakala ne-country kuningi nje eSouth Africa banje njengamanje simina ke justice for Cwecwe. Okay, kune episode yesibili ke ngizoyifaka futhi kodwa yona ekuyi-kick off ikuntokozo kick off podcast yona ke ka-Ayanda Mkhize oyi-scout naye. Okay, ngifuna nizwe ngayo khona abantu abancane abadlala ibhola njengamanje abazi bazokwenzakalani abazi ukuthi makusuka la kuyiwapi sidlala ibhola masidlala ibhola asathi masisuka la siyaphi sizotshela abantu sizobiza abantu ubani umuntu esizothi uyena ongasifaka ema-groundini. Mina ngazi umuntu abaningi ngabo abadlala ibhola kodwa nje abagcina lapha khona nje into nasekhaya ngadlala ibhola kunje kuphela ayifuni ukuze Thekwini kumina ibone ukuthi ngenza njani noma ngisho ukuthi ngino-line phela kodwa ke uma ukuthi khona okukhona imingakabi nje kuleyo minyaka leya edlula ledingakalayo la eSouth Africa. So ngizonifakela ke i-link ngizoqala nge-link kaDan Ken nginifakele ne-link ka-Ayanda Mkhize oyi-scout samazulu khona la eKZN and big up to iKZN because iyakwazi ukubona abanye abantu ibathathe. So bese nginifakele kaDan Ken aqhubeke naye ashakushoyo kuningi okuzolandela ke kule unplugged entertainment. Khona kuphela analyzer ukuthi abantu batheni nani kuningi ngisazofika nabo abanye bukhoma abanye ngizohlala nabo endleleni since kwi-unplugged ngaya noma ikephi nani ke ningangimema la nifuna ngifike khona ngizokhuluma ngento yenu nginifakele ivideo yenu lana then nipha abantu ke bayibonele ukuthi nina nani enzani ngosuku lokuthi because lokhu kuzohlala la sikhona ukuthi kuzophela manje khambe. Okay, since igama lami mina ngumfundo ungangibiza ngoMaqhoboza bathi nguMaqhoboza abazi kahle kodwa ke yeah nani enjoy ke ivideo oqala nansi ithini sihlangana nayo sazi ukuthi if wena uyi-artist le-MK noma elani but mfethu nawo umsebenzi siyasebenza la ngabe sekuba khona nezinto ezivalayo just because wena wabonakala wenza into kanje into I think I've experienced ayinasidingo mfethu. So rebels if niyazi ukuthi kunezinto ezikanjalo mfethu please speak out mfethu silungise lento ngoba we can't live like this. Speaking about ama-artists, you know who I have ngimtholile namhlanje studio ladies and gentlemen it's a time Dan Ken Scuba Makuluva.
Yebo baba. Yebo baba, yazi I knew ukuthi leyo yebo baba uyenza. Ukuthi uzozalini uyenza mfethu. Awusofikile. Okay njaya. Ake mnandi bhuti wena. Hey sharp mfethu ekade ngangikufisa ukuthi ube irebel now and come to i-Basement Podcast with Sandile M. Shout out to you Asemshalezadla. Busy. Ngiyazi Cosman ngiyabona nje lo mjida mfethu lokho eveza ama page awesiwafuna but khona ukukhula khona kamasho mfethu ngiya understand indaba zodlame neviolence ngiyakhumbula nami ngisakhula Claremont kwakuyize very same thing kwakhona umuntu baba kuthiwa ujamile enqumane bhadi yabo usafa yini awusabona ukwazi ukuthi wafa kanti usaphile but daka sina power manje because yabona khathele mfethu yabo leyo nto nalento yokushintsha ukuthi kwa impondo ufanele yabo umkhosa umzulu yonke lento yasilimaza but wena ke growing up akuzange uze affect esigere mhlambe esigere wagcina kuphi uthi esigele kagcina kuphi noma awungasho nje uthi no10 no isigele ngasiqeda ngasiklock isigele la mina ngisho like isigele like I think eMaritzburg ngakho ngisho eMaritzburg ngishaya unyaka because ngakhumbula ngashaya u-first year ngawushayela kwamashu kwaphinga ngase K-Cap khona isigele kuthiwa isesilwa not esilwa nje lebizwa ngokuthi ise 18 sikabhila eduze ne-K-Cap ngashaya khona u-first year ngaye eMaritzburg ngashaya u1 ngashaya 1 ngaphinde ngabuya sengibuyela angithe ngibuye eMori ngayoshaya eDuffs Road eMandeni suka from eDuffs Road ngaze ngahamba ngayoqeda ePhoenix Technical School la ePhoenix Technical School kahle yazi wena mfethu cancel problem la every month of guest ofikayo banayo lento ye technical school bese kuthi mina asikho lapha ngithi ngikhuluma lo Duncan mfethu indaba lokufaka indaba zama degree lana ngoba ngikhuluma nangu lo mfethu yini singasheshe sidlule lento yama degree ngoba manje nginenkinga mfethu bese ngaba degree abaza ama degree technical this mina mfethu ngidla ngeshumi nakhona mina nawe siyafana like okay ke kusenibonele ivideo oqala ngizophinde futhi nginifakele ivideo yesibili enye into futhi engiyithanda ngawe Ayanda you are one of the young coaches or upcoming coaches aba serious ngokufunda ne because recently khona i-course buyenza ne bayibiza ngani ngenza uKFB license manje from KFB or KFA so KFA and KF Pro lento development it plays a huge role kwi-career yomfana because even mawubuka manje kuma current players uyabona umehluko womfana uphuma kwi-development nele developer ngithi kusho njalo so I think uSphere is one of those players because kuMazulu akafika ngezoqala phansi nibonele ukuthi uthini ke lo wesibili yena yini le engake interestayo ngenkulumo yakhe okuzokwenza ukuthi wena uzahamba uyoyibheka